Chapter 5 of the publication, referred as Impi Yabomdabo Isethunjini, is not only meant for Bafana as a character in the book, but it also applies to everyone that lives, number one, in South Africa, number two, everyone that is African. Subsequently, I took interest in Maya Angelou and I read her poem titled Still I Rise. What has caught my eye was the last stanza with only 5 lines, and it reads as follows: bringing the gifts that my ancestors gave, I am the dream and the hope of the slave. I rise, I rise, I rise. Being not an English teacher, I am not going to delve into the meaning of the verse. I'm going to leave it as it is. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami ngoSpooky N isiZulu. Siyaqhubeka ngombuzo omude, uphawu lokuhlaziya inkomba ebizwa ngokuthiwa yisizinda. Sigcine sidingida ingxenye yokuqala ebizwa ngokuthiwa yindawo, okuchaza ukuthi besikhuluma ngomzimba we-essay. Nalapho sigcine kuphela sifinqa sigoqa okwenzeke emlazi okutholakala esahlukweni sokuqala nesesibili. Ake sibheke kokushiwo isahluko sesithupha. Umaxakushe ungumsebenzi owenza umsebenzi wokunakekela umuzi kanye nezingane zikaPopi uMamthimkhulu noBafana uma besathe shelele ngasemsebenzini. Umaxakushe lona umangele ukuthi kungani izingane zingasakujabuleli ukuthandaza futhi zenza indawo yomthandazo igumbi labo lokulala. Umaxakushe umangele ukuthi kungani abaninimuzi oPopi noBafana bengenaso isinqe. Umangele ukuthi kuhlalwa nini phansi kuleli khaya kuxoxwe njengomndeni. Bayaphuma bayangena uma ngabe besekhaya, nalokho akwenzeki njalo nje, kodwa uma ngabe besekhaya into abayaziyo abazali ukuhlala ocingweni isikhathi eside. UMelody ukhungathekile ngezindaba zothando, nanguPrince olokhu emlandelela, akazi ukuthi le ndaba uzoyenza njani. Nguye loyana eya kugogo uMaxakushe eyobuza ngenxa yokuthi akanaso isibindi sokuthi le ndaba angayiqala ngaphi kunina. Ugogo uMaxakushe uyamqwashisa uMelody, uthi alikho ibhubesi elingafani namanye amabhubesi, nanoma uPrince engahlali elokishini kodwa ungumfana. Sibona uBafana eya kwadokotela uthathe zakhe Mdlalose, kodwa lokho abekuyele akasafiki ekugcineni kwakho ngenxa yokuthi uthola ucingo lokuthi umfana wakhe usentshontshe imoto kathishelakazi wavese wanyamalala. Usebuyela kwakhe eMlazi, yilapho ezwa khona ukuthi u-euthanasia untshontsha imali kaMaxakushe. Uye athi uMaxakushe njalo uma ethi akabhale incwadi
abese efaka nemali yokuthi izingane zikwazi ukudla emuva le ekhaya, u-euthanizer angayifaki yonke leyo mali. Sibona uBafana enikela ekamelweni lendodana yakhe. Nguye loyana uqonda kuwodilobhu. Uthe umefika khona wethuka wacishe waquleka ebona izimpahla ezikhombisa ukuthi hhayi impela zithengwe ngemali enjengemali. Leyo miswenko eyemikhiqizo yako-Reebok, o-Nike, o-LA Gear, o-Stacy Adams, o-Floor Shame no-Pierre Cardin. U-euthanizer useyafika uchazela uyise ukuthi kungani ethathe imoto kaMiss Hawkins. Uthi wayithatha ngoba efuna ukuyoqhathanisa indlela amaNdiya nabelungu kanye nabantu abampisholo abaphila ngayo eNingizimu Afrika. Futhi le moto uyithathe engayicelanga ngoba uMiss Hawkins ubengeke amnike ukuba uyicelile. Futhi uMiss Hawkins umthuma nje ngoba eyingane yomuntu ompisholo. Balingani bam nani bafundi, okubalulekile la ukuthi asibhali lo mbhalo wobuciko okwesibili. Siphendula umbuzo omude. Uma sikhuluma ngendawo ethize, njengoba bengikhuluma ngomlazi, sizokhuluma ngomlazi siqede okwenzeke khona. Nanoma ngingengaqeda ngoba kuningi okwenzeka eMlazi. Niyakhumbula wabaleka u-euthanizer, emva kwalokhu noma xa kusho waphindiselwa emuva lapho ayevela khona. Ngakho-ke kuningi okusasele. Nanoma-ke kunjalo, ngicela ukuthi wena thisha nawe mfundi niyibambe lapho. Qhubekani-ke phela nixoxe nangokunye okwenzeka eMlazi. Ake ngithathe isibonelo sokwenzeka eMpaphala ngoba sithena iMpaphala yendawo yesibili. Sibona uCele ebheka izimoba. Sibona uCele ebheka ingane kaLenono uZithelile. Le ngane iqhuba izinkomo iya ediphini. Nako isisukelwa yingane thizeni yomfana ebizwa ngokuthi iwuKhanjana igama layo. UKhanjana lona akabuzange elangeni ukuthi le ntombazana njengoba yelusa iyakwazi noma ayikwazi yini ukulwa ngenduku. Uthe ezithela izithonto uZithelile kwabe ufike lapho eya khona. uZithelile wazikhuza ngenkathi efuna ukumphohloza ikhanda, wazikhuza futhi ngenkathi efuna ukumqwabaza izikhinkili, wagcina nje esemshayashaya emzimbeni. Okungabafanyana kwase kumlamulela uKhanjana. Siphinde sithole uHlanganisani. uHlanganisani usebenza ezingadini. uHlanganisani ubizwa ngamagama anezici. Bambiza ngoNgajana, bambiza ngobhayisikili ngoba ehamba ngebhayisikili uma eya emsebenzini. Bambiza ngoNdishana ngoba ehlala ejalidini kwaStevenson futhi edla ukudla kwakhona. Ake ngiphinde ngipheqe ikhasi sibone futhi ukuthi bambiza ngani. Bambiza ngoNgubondala, kwazise phela uyazihluphekela, akwenzeki nje ukuthi agqoke ingubo ezintsha. Nanoma kunjalo ubephumelela ezifundweni zakhe. Nanoma uZithelile ubefika
late njalo noma afike isikhathi sesedlulile njalo esikoleni, ikakhulukazi ngoLwesihlanu if I'm not mistaken. Ubefika njalo isikole sesangena, kodwa ubebaqwaqwada uma ngabe sekufika noma sekufikwa esifundweni se-mathematics. U-Euthanasia uyabaleka ekhaya uqonda eMpaphala, ufika uya esikoleni sikaHlanganisani esibizwa ngokuthiwa i-B.W. Vilakazi High School. Uma efika khona ujeqeza emuva, uyabona ukuthi esikoleni sakhe ubengeka aqale ahleke eklasini noma esikoleni, ubehleka kuphela uma efika ekhaya eMlazi. Ujeqeza emuva futhi akhumbule ukuthi esikoleni lapho efunda khona akaze kwenzeka ukuthi ingane yomuntu ompisholo ibe yisilomo eklasini. Lokho ukukhunjuzwa ngokuthi abone ukuthi uHlanganisani lona uyisilomo eklasini uma kufundwa lapha e-B.W. Vilakazi High School. eMpaphala bambiza ngokuthi unguVikizitha u-Euthanasia. Akakwazi kwakuhlaba imbuzi, phela ufikile uzovakasha. Kuyaziwa ukuthi isivakashi uma ngabe sifikile emakhaya sibingelelwa ngokuthi sihlatshelwe imbuzi. Mlingani wami nawe mfundi, ngiyacela qhubekaye phela nalokho okwakwenzeka eMpaphala. Uthi ungaqeda ukhulume ngeTheku, uthi ungaqeda uthathe iNewcastle eMadadeni uxoxe ngayo, uthi ungaqeda lapho uphume uye eMelika, uthi ungaqeda ubusuxoxa ngokwenzeka kwaMashu. Awu, ngikhohlwa kanjani nje okwenzeka eLalushia. Ingxenye yesibili yesikhathi. Isikhathi sivezwa siqanyiswe izinto ezisetshenziswayo. Isikhathi esanamuhla noma esamanje. Sibona uBafana ebheka iwashi lakhe, ebheka isikhathi. Simbona efuna ukunikeza umalume wakhe ikhadi elinemininingwane yakhe, ngoba engakuthandisisi ukuthi umalume afike ngaphandle kwe-appointment. Namhlanje sekwasetshenziswa ama-appointment, awusaveli nje utheleke okwekhowe njengoba esho uBafana. Sibona isithabathaba somuzi wakhe. Lo muzi unamafastela e-aluminium, kuduma imeshini. Owokuqala ukukhuculula izingubo zokugqoka, owesibili owokukhuculula ukhaphethi. Izinja zanamhlanje zihlala endlini. Ngenkathi uCele esebhaqazelwe isicabha, simbona ebona owesifazane ogqoke inayithi. Lona owesifazane kuyacaca ukuthi ungumakhelwane. Nkosi yami, uCele uma emchaza uthi ufunda iphephandaba. Asho uCele ukuthi ubengeke amthinte nokumthinta nje, ethi uyamxoxela le nkiyankiya ahlangabezene nayo ngoba kwazi inzipho zakhe zibomvu tepu. Yinto angayejwayele leyo uCele. Ikhanda lakhe ulishutheke kusigujana sokomisa izinwele. Ngesinye isandla, okuyisandla sokudla, uphethe isiphuzo. Kanti leli phephabhuku alifundayo libizwa ngokuthiwa i-Liberated Black Women, Equity Under Scrutiny. uCele ubona abafana bedlala
ibhola, ucela ubona abafana abanye begibele ibhayisikili noma amabhayisikili. Mlingani wami nawe mfundi, ngizocela ukuthi niqhubeke. Okubalulekile la ukuthi umfundi angaqhathanisi isikhathi samanje nokwakwenzeka kudala. Uyazi abafundi baye bathi isikhathi samanje lesi ngoba awasekho amakalishi, awasekho amahashi. Okwangempela ikuphi la uButhelezi khona kule ncwadi yakhe noma kulo mbhalo wobuciko lapha akhuluma khona ngekalishi nangehashi? Mfundi, ungaqhathanisi okwakwenzeka kudala nokwenzeka manje. Xoxa ngezinto ezisetshenziswayo ezikhombisa ukuthi abantu manje baphila esikhathini samanje. Ingxenye yesithathu yesimo senhlalo. Ake siboneke. Isimo senhlalo sithi siqalise ngokushuba. Sibona uBafana kanye noninalume wakhe bengavumelani mayelana nokuthathwa kwezingane zikaLinono ukuba zizokhulela kwabafana. Sibona isimo esihle, naye ingane yentombazana iqhuba izinkomo zakwabo iya nazo ediphini. Sibona isisukelwa ingane yomfana ebizwa ngokuthiwa uKhanjana. Siguquke isimo sishube singabi sihle lapho lezi ngane zozimbili sezizwana amandla. Ziyalwa, zilwa ngenduku. Sibona uHlanganisani eqeda ukubhala iphepha lesiNgisi ekhala ngokuthi leli phepha limdumazile, yena ubefunde kweqa. Leso simo leso isimo senhlalo esihle. Kodwa-ke bezikhona izimfamona. Sibona ngokuthi manje phela isimo sesiyaguquka ngoba phela laba bafana uHlanganisani afunda nabo bambiza ngamagama anezici. Baphinde bathi uHlanganisani ufunda ngomuthi. Yibo labayana bebhoboza bempontshisa isondo lebhayisikili lakhe. Labo bafana bekunguzenzele noSikhumbuzo. Sibona esibhedlela onesi oGreta Dladla nabanye bephikisana mayelana nokuthathwa noma nokungathathwa kwezingane zikaLinono kwaNgubane. Bayaphikisana. Kuyabonakala ukuthi abanye babo bayaqhenya kakhulu kunabanye. UPopi-ke uwela kuleli cala lonesi abaqhenyayo. Siyambona ukuthi futhi akasithathi iseluleko sabo matron abamtshela ukuthi makathathe izingane zikaLinono azikhulise kwaNgubane. Simbona ethatha ukudla okugcwele, sizothi esikhafuthinini sakhe, eyokuqulela emgqomeni kaDoti. Mlingani wami nawe mfundi, qhubekani-ke phela, kuningi okuthinta isimo senhlalo kulo mbhalo wobuciko. Emva kwalokho uma usuqedile ngakho konke usuzobhala igama elithi isiphetho. Uma uphetha i-essay
Awusibhali isiphetho sombhalo wobuciko noma se-novel. Lokhu kuyisiphetho se-essay, ngakho uzoveza uvo lwakho. Kodwa-ke ngaphambi kokuveza uvo lwakho, ubuyela embuzweni ngenhla uyobheka ukuthi umbuzo ubufuna ini, ubukhuluma ngani. Mangabe umbuzo ubuthi, ngabe umbhalo uphumelele yini ukusethulela isizinda, usungasho-ke ukuthi umbhalo uphumelele ukusethulela isizinda esebenzisa izingxenye ezintathu: indawo, isimo senhlalo kanye nesikhathi. Ngiyabonga, usale kahle, uyathandwa. Ungakhohlwa ukusubscribe kunamashaneli amathathu. Eyokuqala ithi The Curriculum Breakdown Grade 10 to 12. Eyesibili ithi isiZulu Grade 12 Intervention. Eyesithathu ithi isiZulu File The Chat Room.